there is some sort of an analog between the poem of the day, which is Ithala Lobunzulu, with what I want to talk about right now, which is Indlu Yesintu, our traditional hut or uguqa sithandaze. Ngaphakathi phansi kwakugandaywa kusetshenziswa isiduli somuhlwa ngoba sasingusimende wethu. Then the floor will be as shiny as a mirror. Because of the fact that our huts were round, at the center there will be two poles. Those poles were called izinsika. On top of those poles there was another one that was called umqadi. Izinsika were meant to support the structure of the hut, otherwise it would collapse. On the right hand side of the hut, up there was a place where UMQONDO was stored. That place was called Iphanda. Maybe the biggest question would be, why on the right? Because on the right, that was where young men or men in general would sit. Then on the left hand side, up there was also a place that was called umgiba, where amacansi were stored. And that is where females used to sit on the left hand side. Angithi yibo vele abandlala bandlule amacansi. Then in front there was umsamo or Ithala. Asigcine lapha okwanamhlanje. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu-N.A. Mahaye no-Z.E. Sithole. Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sithi Ithala Lobunzulu ebhalwe ngu-E.J. Mhlanga. Senza umqondo osobala walenkondlo. Kulenkondlo imbongi ikhuluma ngemfundo. Ingathekisa imfundo, iyibiza ngethala. Liyini ithala? Ithala lingachaza izinto ezimbili. Ungayimikhonto eminingi ecitshwe ndawonye. Imikhonto ibiphanyekwa phezulu endaweni ebizwa ngokuthiwa yiphanda. Kunganike imbongi ibiza noma ingathekisa imfundo iyibize ngethala, yingoba imfundo iyisikhali naso. Iyisikhali esihlala phezulu, siphanyekwe engqondweni yomuntu lowo ofundayo. Umkhonto nemfundo kokubili kuyavikela. Singasho futhi ukuthi ithala umsamo, yilapho kubekwa khona izingubo zokugqoka ezivikela umzimba. Kungani-ke imbongi ingathekisa imfundo iyibize ngethala? Yingoba ethala sithola izingubo ezigqokwa yingqondo yomuntu. Lezo ngubo singazibiza ngokuthi ulwazi. Ibinza lokuqala. Imbongi isebenzise ulimi oluncengayo. Incenga isizwe esinsundu. Isibiza ngokuthi umntakandlu emnyama. Isincenga ngoba kwenzenjani? Iyasincenga ngoba iyabona ukuthi lesi sizwe sikhula ngamandla, siyadlondlobala, siyathuthuka. Intuthuko yaso yenza ukuba kube khona abasifela umona okuyisitha. Isitha siyayivimba intuthuko
ngokuthi sithathe amatshe amakhulu futhi amaningi. Lawo matshe lawo sihambe nawo siyowagcwalisa emfuleni. Sihlangana kuphi isizwe esimpisholo noma esimnyama nomfula? Isizwe esimnyama siwumfula, siwumthombo, njengoba imbongi ishilo ngenkathi isingathekisa emgqeni wesibili. Inzondo yesitha inkulu kakhulu ngoba la matshe isitha esiwasebenzisayo ukugqiba sigcwalise umfula ngawo aqhamuka ezinkeleketheni, aqhamuka endaweni embi engamawa. Lokho kugqamisa ukuthi lawo matshe lawo abe makhulu ngendlela eyisimanga, ukufakazela ukuthi inzondo yesitha inkulu kakhulu. Imbongi isichazela ukuthi nanoma ubani wamukelekile ukuba afunde, nanoma ubani unawo amandla okuthi angathatha ezakhe aqonde emfundweni ukuze akwazi ukuyotapa, ngoba imbongi ithi imfundo iwumthombo onzulu ochicha uju. Ngegama elithi uju, imbongi isebenzise isifenqo esiwuphawu. Kwazise uju iyinto emnandi, umpe lwezinyosi olunongozelayo, ukugqamisa impilo enenala, impilo enhle, impilo emnandi kulabo abazimisele ukuba njengenyoni bandize bayoziphuzela. Baziphuzela kuphi? Baziphuzela kuleya nzulu yomthombo, baziphuzela kulela thala eliyimfundo, ukuze bathole ulwazi olunjani, olujulile, ulwazi olunzulu. Kwazise isihloko sale nkondlo sithi Ithala Lobunzulu, okuchaza ukuthi le mfundo le ngejulile, ngephusile, ngeyekhethelo. Imbongi iyasixwayisa ithi uma ungafundile uyohlangabezana nobunzima ngoba sekulukhuni ezweni lako belungu. Iyasiqhuquzela-ke ukuba sazi ukuthi izinto ziguqukile, kunoshintsho. Uma ungasebenzisi ubhaqa, isibane, ukukhanya okulethwa yimfundo, lokho kochaza ukuthi awuzimisele ukuphila impilo enoju. Imbongi iyaqinisekisa ukuthi okwangempela imfundo iyithala, umsamo. Phela lo msamo lona manje akuhlezi izimpahla zokugqoka, kodwa kulo msamo lo kunesibane. Yingakho imbongi ithi kunezimbaqa ezilokhu zishabasheka, zifukula mina nawe. Lezi zimbaqa nje azinaso isinqe ukuze mina nawe sigqugquzeleke, sikhanyiseleke, ukuze mina nawe sibone ukuthi impilo iguqukile, sifunde. Imbongi ithi baningi abantu abangafundile. Imbongi iyabagqugquzela ukuba bakhohlwe umkhonto owawuhlala endlini yesintu ephanda. Imbongi ithi usukhona umkhonto wanamhlanje, yipeni. Ngakho-ke masithathe ipeni sixoxe indaba, sibhale izinto esizibona ngengqondo
ukuze phela kubonakala ukuthi khona sesicoshacoshile emfundweni ukuze impilo ibe yinhle, ibe yinde. Balingani bami nani bafundi, isiphetho uvo lomfundi. Isiphetho siya ngokuthi umbuzo ubuthini. Ngakho-ke angizukuyiphetha ngoba bengawubuzile umbuzo othile ngenhla. Ngiyabonga, niyathandwa, nisale kahle.